Yazi bantwana sikho phambi amakhamera ngabe ngiyakuxoba manje ngoba uyangicasula. Uyibona right lento yenza kumkhulu? Try me. Uzoyithola ilayishile. Sezobiza amaphoyisa-ke manje. Ngizame. Uzoyithola ilayishile. Bayona le mpama yakho uzobe ufana uyangimasaja. Siyanibingelela-ke babukeli bakwaJabulu Jule TV. Awunibingelela impela-ke kusewuyena umfana wasemntu inkomo kayixosha inkomo uzinye uphoriphrisha nyala zophonela isigodi ngaphansi kwentaba umachwetshana. Bathi usuyida obhaliwe isamba semali esingadalweni siza ngoba ushimo nje zizamsola kushimeni kwazi isithu nesandla. Ilanga eliphuma ethweni maqedela khanyisela kumuntu otwana hayi umuntu omusha ubungayisiphi enzo zomuhlanje phela. Sesiphinde sabuya sithimba la kwaJabulu Jule. Siyacela ukuthi ungalapha ngasekhaya cofa subscribe ungayishare ivideo cofa notifications so that yonke ama-video esuke siwathula azokhona aqale wena qala. Okay, siyawafunda ama commentini lapha nikhala khona ngokuthi ngichaza kakhulu angicacise-ke le angikwazi ungachazi because kunabantu othola ukuthi bazoqhamuka sebezoyibuka i-channel phakathi noma bazoyibuka ivideo phakathi abazi ukuthi kwenzakaleni. For example, manganenzela isibonelo udaba lokuthi umuzi umakoti ngathi awubhalisiwe ngawo wasebenzisa imali kamkhulu makuthiwa ngikuchaza ngalokho benizokwazi nini yonke imikhuba eminingi egilwa usisi omncane noma i2K lelo okuyilona elithandana nomkhulu banithiwa mina lokho angikuchazanga benizokwazi nini lokho because kuningi okwenzakalayo othola ukuthi uma suke sesilapha akuveli kodwa othola ukuthi thina sikutholile ngabantu abangomakhelwane bala. So uma nincofa kuma comment nithi ngichaza kakhulu kuningi eningakwazi okufanele ngikuchaze because i2K likufihlile yabo okuthi umkhulu udlisiwe umuzi obhaliswe ngale i2K miningi emkhuba eliyenza i2K manithi angingachazi understand. Okay, kodwa okubalekile kufanele ngichaze futhi okubaleke kakhulu kufanele ngisize umkhulu okuyiyena oqolwayo la nale mali yakho 7000 aqolwayo njalo. So izinto lezo kufanele ngichaze. Okay, kodwa asikho lapho ngoba niyacomplain ukuthi ngichaza kakhulu. But ke namhlanje into engifisa ukuthi ngizoyisho. Namhlanje sibizwe ilona ngempela ke usisi omncane i2K okuyilona elumakoti kamkhulu omncane. Asazi ukuthi usibizele. Kodwa ke konke lokho sizozwa mase sifikile la ngaphakathi. Kanti ke siyabuka ama comment enu bonke abasitshena ngo Dr. 2+2, Dr. Khathazile, King Bhaka abanye basithinta ngempela ke ku Facebook ngodaba lokuthi asimuse phumkhulu. Siyabuka abanye basithumelela ngempela ke ku Facebook ngaye ngasho ngathi uFacebook wethu musesha nje uFacebook waJabulu Jule ubhala umuzi ushiya isikhala uphinde ubhala umuzi ogcina ngo-AI uzoyibona iprofile pic yazi ukuyiyona ekhona la ku YouTube channel uzoyifica nalapha ku Facebook kanti TikTok usesha uJabulu Jule TV uyasithola. Baningi abantu asebesibhalelayo ngenhloso yokusizakala ngeinkinga eziningi ezihlukahlukene but namhlanje siyazi vele siphuthume sizozwa i2K ukuthi lisibizeleni yini le mhlambe esishintshile endleleni besinazo ngoba khona ukuthi umkhulu sizomthatha simuse enyangeni asikushintshile lokho ngicathi izongena nje episode yakho umkhulu esenyangeni esizakala because sasho sathi abantu abangakhipha imali yonke into uzosizwa yithina la isihluleka khona siyosho ukuthi hayi anisize in South Africa kodwa nikhumbule imali zenu asizidingi siuJabulu Jule TV sitha sicacise lokho asizidingi imali zenu ningafaki imali nithi nifakela thina as Jabulu Jule TV. Okay, ake siphuthume kulo ke i2K siyoza ukuthi namhlanje lisibizeleni futhi likhala ngani South Africa asambe sonke asiphuthume khona ke la ngaphakathi siyoza ukuthi lifuna leli 2K. Lino kwambonana awu sikhulekile ekhaya kwambonambi niyaphila kade siyaphila nathi awu cha kwazwakala kunomoya wokuthula ke namhlanje la ekhaya cha sesifike ke nathi ngempela sesifikile sithimba la kwaJabulu Jule TV namhlanje izeke besofika la ekhaya but besingakudecide ukuthi sofika namhlanje
Ngibonga nje ukuthi namhlanje ngibona ngathi kunomehluko. So kodwa ke angifisi ukwanda kakhulu. Vele namhlanje umuntu osibizile kakhulu. Umakoti omncane kodwa ngingaqala nje ngibingelela umkhulu niyaphila kodwa. Yebo, siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Sungcono unjani nje? Right. Right. Yeah. Asibize sibingelele kuwena mamkhulu niyaphila. Hayi ngiyaphila ndodana. Hayi siyaphila nathi. Makoti omncane niyaphila kodwa. Yebo ngiyaphila njani? Hayi siyaphila cha sibonga impilo. Namhlanje ngiyenzela ukuthi ngiyicaciseke kumbukeli engasekhaya because baningi abantu ababukelayo. Namhlanje usibizile yize besizofika vele la ekhaya kodwa ke sithi ake sizwe ukuthi mhlambe yini osibizele yona. Siyacabanga kodwa sinalo ithemba lokuthi nawe mhlambe usuhambisana nathi. Into enginibizele yona. Ngibizele uzoxolisa kubalaleli ababukayo. Ngixolise kakhulu nendlela engikhulume ngayo amagama anzima kumkhulu emdala nangimamdala. So isixazululo benginaso mina bengithi umkhulu ngiyacela ukuthi ningamyisi enyangeni. Ilokho ebengikucela kakhulu. Mina akangifuni ke kulokhu ngishona lena ngiyakuzwa kuhle kakhulu ukuxolisa vele indlela okhulume ngayo nendlela owenze ngayo. Ngibe nakho lokuthi mhlambe noma wawuphuzile kodwa elokuthi singamuse enyangeni ayangilizwa kahle. Mhlambe isiphi izathu esidala ukuthi uthe singamuse enyangeni. Bengicabanga ukuthi ukuze kube khona ipeace sizwane noma mkhulu nezingane zikwazi ukuvakasha la ukuthi ziyathanda ukuvakasha ingane zakhe zikwazi ukuvakasha sibe nepeace nje nomkhulu sibe right ukuthi indlela eright ukuthi kungayiwe enyangeni. Kodwa ke ngicabanga ukuthi angiphikisani nalokho okushoyo. So kube yisiphi ke kuwena isizathu esidala ukuthi usukubonile lokho okubonayo. Nanokuthini ngithanda indlela nje ozehlisa ngayo but nginombuzo esekuthenini why uthi asingamusa umkhulu enyangeni futhi okwesibili uma ukuthi ubona ukuthi singamusa umkhulu enyangeni why mhlawumbe ungabizanga nendodana yakho umkhulu eke yaba khona mhlawumbe uxoxe nayo lokho mhlawumbe bese kwaxoxa naye. Angisibonanga isidingo ukuthi ngimbize. Akasiyona ingxenye yefamily yana. Uyingxenye yefamily ngibiza Okokwesiza wesiphathi mangaphosisa ingxenye mhlambe niyalingana naye. ngibiza abantu abadala. Kodwa naye angithi uyingxenye yefamily. Wena kahle kahle ufuna ulunge lento. Not ukuthi angifuni ilunga but ngenzela ukuthi nilungise as niyifamily because nayo indodana angithi uyazi ukuthi kuye kwaba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwakho nendodana. Uzobuka nje naye angithi niyaposta uzobuka. Uzobuka yes. Ngiyaqolisa angithi yabothi ngiyazehlisa. Angithi ngiyazehlisa. Angikuphikisi Ayona umfuna umuntu ophansi. Awumfuni. Ngishe phansi uyamvundulula. No siswami. La sizozama ukulungisa yabo. And ngithanda indlela osuphansi ngayo shuthi iphutha lakho uyalibona. Kodwa uma silungisa sikwazi ukulungisa singamusa umkhulu enyangeni angithi ayikho umuntu owayifaka yona umkhulu. Ayikho. Ayikho shosho. Ayikho. Wayipho unqaba ukuthi umkhulu simuse enyangeni ukuze mhlamba phalaziswe. Umkhulu naye akasiboni isidingo because umkhulu ufuna ipeace yena njengamanje. Okay, into engiyithandayo ngiyazi ukuthi wena indlela obona ngayo nokubona ngayo umkhulu ayifani. Indaba uthi ayifani. Sizozwa kuye umkhulu. Umkhulu methi ufuna ukuya enyangeni. Wena uzange ukulwa wena la. Cha angizange sisingokula. Ukuthi ngiyakubona wena ukuthi ngathi uza ngengqondo engayi-understand kahle manje because ufika la bengithanda indlela obuzehlisa ngayo kodwa manje mase sikhuluma ngiyabona ukuthi mina nawe asiboni ngendlela eyodwa kodwa ngento eyi1 ngokuthi umkhulu ahambe aye kumlapho indaba ukuze azokhona asizakale. Wenze kahle ngokuthi nihlale phansi nomndeni enibonisane but elokuthi umkhulu aye kumlapho indaba asinakwazi ukulishintsha lelo. What if yena uthi akafuni? Ngeke akwazi ukusho lokho because sake saxoxa nomkhulu savumelana. Akasafuni ke yena manje usefuna ipeace. Ayikho phela inkinga abantu esizozwa ngabo la. Sizozwa ngomamkhulu,
mase sizwa ngayo umkhulu ukuthi bona bathini. Bese ama-rights akhe siwabekaphi? Ama-right angena places. Ama-rights akhe umkhulu methi Cha, ama-right awangeni kule nto le. methi akafuni ukuya enyangeni yakhe phela i-rights leyo. Kodwa thina abantu besizwa ngabo umamkhulu naye umkhulu. Yabo. Wenze kahle impela sisi ngokuthi nabambe meeting niyifamily ukuze kube khona ukuzwana noma kube khona ubumbano. But ngibona ngathi wenza iphutha ngento eyodwa. Uze la ngenxa yokuthi mina ngikubizile ngasehlisa kuwe ngakubiza ngaxolisa. It's not enough kuwe. Manje wena usufuna ukuthi wena uziwe ngawe wena. Usufuna ukuthi ube in control. Okay, sisho ngoba lokhu siyaphikisana. Okubhlungu kakhulu ukuthi lento le bonke abantu abayibukayo bayakubona ukuthi wena wonakele noma okanye wena usathane, yabo. Ngiyaxolisa nje. Ukuxolisa kwakho phela ukuhle. Kodwa lokho akuzukushintsha ukuthi umuntu angayikumlapho uzongijaja wena. No, angizile ukuzokujaja mina. Uzongijaja. Angizile ukuzokujaja mina ngizokhuluma ngokuthi umkhulu angithi uyathanda ukumbona umkhulu esizakala. Asiqale lapho. Alright nje mkhulu mina ngimbone nenkinga. Angithi right. Why pho unqaba ukuthi isimo sekumlapho endabuko ukuze azokhona ukuthi amsize? Siyacela ukuthi umkhulu ayikhulumele. Ngoba manje ngilalele lembudane yakho nje. Ayikho inkinga before ngifike kumkhulu ngizoqala ngomkhulu okuyena omdala. Vele wena mangaphosisi uhlala nomkhulu akwaqedi ngisho u4 years. Mamkhulu niyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Okay, angiqale phansi njoba sifikile namhlanje sibizwe umakoti omncane noma umamncane weingane zakho ukuthi sifike. Kodwa akuvezayo uveza ukuthi bese nike nakhuluma nina ninodwa njengefamily ukuthi kube khona ukuthula la ekhaya la kwaMbonambi, kungagcini futhi ngokuba khona ukuthula. Uphinde umkhulu ngeke asayiswa enyangeni. Angazi noma benivumelene nangana ngikholwa ukuthi umkhulu ngeke asayiswa kumlapho endabuko ozomsiza. Mina nje ngizokusho ngiyabonga kaJabule Jule. Ngibonga ukuthi ukuthula sekukhona noma ke umamncane ngathini umamncane akafuna ukuthi ubaba aye enyangeni. Akazi ukuthi unqaba ngaziphi izathu. Ngoba sagcina sithe vele uzoya enyangeni ukuze imsize. Yebo. Vele ngiyakhumbula ukuthi phambelini ukufika kwethu la sasivele sifike sibizwe uwe. Yebo. So ngicabanga ukuthi umsebenzi okuyibona wona esasuzele la. Nathi asikwazi ukuthi siphume kulomndeni wakwaMbonambi singakaqinisekisi ukuthi umkhulu uyasizakala because yebo sihambile saya kumlapho endabuko oqala samthola but wangasizakala umkhulu. Asazi noma nike nakudecide nini umndeni noma ukuvezile nene umamncane ukuthi umlapho endabuko woqala ngoba akuzukusiza ukuthi ezinye zezinto ngifihle kuwe. Mhlambe ngixoxe kuwe mhlambe umkhulu noma suke sesixoxile ke mhlambe akayivezi ke kuwena lokho. Kodwa engifuna ukukuveza ukuthi kumlaphi wendabuko esaya kuye wakuveza ukuthi nina nonke niumndeni wakwaMbonambi kube khona isimo sokugangwa ugangwe ngane ikakhulukazi kwaWest kodwa ngomkhulu ngoba lokho kufanele ngikuveze kube wesi ngomkhulu kangangokuba uze waveza ukuthi uma simthatha umkhulu mhlamba ayophalaza ungahle ukuphuma kwedliso kwenza ukuthi kugcine kuphuma nomphefumulo. So lokho okwayenza ukuthi thina kube nzima ukuthi siqhubeke nokuthi simphalazise emva bese sizwa lokho sabe sesibona ukuthi ingcono ukuthi siqale phansi siyofuna omunye umlapho endabo ozokwazi ukuthi asize umkhulu mephalaza kodwa mase kuseveka nomphefumulo wakhe uqobo umkhulu because okubaleke kakhulu kuthini ukuthi kusizakala umkhulu naye aphila hayi ukuthi kuphuma idliso mase kuphuma nomphefumulo. Okwavezwa inangu angimcebi ngenzela ukuthi yonke into ngicacise ngoba angisili ixoki. Kodwa okwabese kuveza inkulumo yangidida ke kumamncane abese kuveza ukuthi uma sikhipha idliso liphuma once umkhulu wadlula emhlabeni kuyobubulawa yithina nokho kwaba amagama lawo engicabanga ukuthi asidida
asidide ukuthi Ngiyakhumbula yonke leyo. Akazuze Yiphi imini leyo? sisi wami sifikile la ngosuke sakufica unendoda. Angikhumbuli. Angisazi. Sifikile la sakufica unendoda Angikhumbuli. Kushuthi wena uzoqamba amanga. kufanele phela ngisho wawudaka utshwala. Wawudaka utshwala. Manje Kufanele. umuntu umedaki uvela lahla imemory. Noma wena ulahla imemory umudaki. Lalela sisi wami. Uqambela amanga. Manake. Wawuphuzile ayikho kufanele vele ungakhumbuli because wawuphuzile. Sakufica ugqoka ithayithi la sakufica nendoda. Phakathi. Sathi masithi siyamthatha umkhulu siyomphalazisa wathi wena. Uma efa uyobubulawa yithi. Lokho kwaba amazwi Mina asidala. wonke loyo. Yes kwakuwena vele. Hayi angikhumbuli. Wangixoxela inganekwane yakho. Angikhumbuli nje ishwe mina leyo. Hayi ngicela ukuphawula. Mina umkhulu ngiyafuna ukuthi aphalaze kodwa uma singathola inyanga le ndabuko bengifuna lo umlaphi wendabuko bengifuna ukwazi ukuthi umkhulu engaqala angaphalazi ngase ngaqala kube khona into ayiphuzayo qala maseke egcina ngokuphalaza ngoba ingazi imhluthule mhlawumbe kuze egcineni azashona manje bengifuna ke ngathi yaqala lithi ukuthambisa qha ngoba idalwe libona nawe zonke indlela uthi nje singayi enyangeni ebenilisi yakhona ngifuna aphalaze ngoba phela akasangizwa Kodwa yazi ngiyazi. ubaba kwami akasazi ngizwa Yazi ungazehlisa mamncane Ngiyazehlisa kuwena Ungazehlisa, ngiyaxolisa eh. ngoba ngiyayisola. ungazehlisa kodwa mina ngifuna lento yenzeke phela indoda yami ngoba Anginankinga indoda yakho eyinkinga- ngiyaxolisa ke phela ungena phakathi kwenu noba u2. Into eyinkinga- Inkinga futhi sengikhona. Angazi khona ngizonisa. angiphiki khona imina engizobe ngigqoka inzila wena uzobe ungayigqokile eyami indoda izophalaza ke le yami indoda izophalaza ngoba imina engizoba senkingeni ngedwa ngizobe ngimboza itshali ngingedwa Khuluma nomkhulu. umkhulu ngihle ngikhuluma naye uvumile kumina ukuthi uzophalaza Uvumile Hayi, ngoba akasizwe- mina ngithema ngikhuluma naye wathi hayi i-rice lento ihleli kanje sibuye sihlale ndawonye because le elaletha amakhamera la iyona eyinkinga manje. yabona nje singakhuluma thina bosu2 indoda ize indoda ihlezi iyiqoki uzoyizwa ibikwena izothangaza nkusho lokho aze sixoxe lokho indoda ihlezi iyiqoki ngaso sonke isikhathi kodwa nizozwa ke Mina engikuthanda kuyonke lento ukuthi naye umkhulu wakusho lapha phambi kwakho futhi lonke ilizwe lalibuka washo wathena umkhulu unayo inkinga wena ongakwazi kodwa ukumphethe kudla yena. Musosibuyisele move siyaphambili. Oh cha sizoya kuye umkhulu siza ukuthi umkhulu yena uthini ngalolu daba ngoba thina singakhuluma size sigeqa amagulu kodwa yena umkhulu mengakaphawuli angicabanga ukuthi ayikho thina into esingayenza mhlamba ke sizwe kuwena mkhulu ukuthi umakoti omncane bese nike nakhuluma naye navumelana ngani naye Kuyithi sivumela ukuthi mina ngiyangisayo angisafuni ukuyophalaza manje. hawu Angisayi. awusayi Yeah. sazi ukuthi unkulu usazivumelene nje nawe wathi wena uzohamba uye kumlapho wendabuko ayosiza sasathatha imoto sahamba wawuvumile sasixoxe nawe kahle wavuma sekushintshe ipi Asebese sajika sabona ukuthi asikho isidingo sokuthi mana kububonisana nobani ke mhlawumbe nomakoti omdala noma nomakoti omncane omncane. hayi angisazi angeke ngibuze baba angisazi ukwazi ukubonisana nonkosikazi omncane kuzothi omdala lutho okhombisa vele yimpawu zokuthi udlisiwe baba Yebo kushuthi kunjalo. Ngoba nivumelene sizomelene. manje kushuthi okushu wena mhlawumbe mangingabuza uthatha okusuke kusho umakoti omncane noma uthatha okusuke kusho umakoti omdala okulalela kakhulu noma okuphasisana Tethe kusho umakoti omncane. ewu omdala awuyingene yakhe Yebo angisengeni.
ekwazi kwabuhlungu lokho okushoyo. Ngoba phela yabona akekho nongaboni ukuthi lento le wenziwe. Usungasho nje ukuthi vele ulalela uyangilalela bese u2 kodwa ubusuku lo makoti wakho lomncane ulalela yena kakhulu. Ekugcineni ubugula akazi ukunaka lo mncane uzona kwemina. Uma ngingabuza nje mina sengingasho ngithi sengiwakhona la ekhaya. Sengingayacishe ngiyibale ngendlela okwenzeka ngakhona ukuthi nami sengiyingxenye yomndeni wala ekhaya because awuphela u7 days ngingabuyanga la ekhaya. Yebo. Ngiyakhumbula ukuthi uSibhalele wakhala ngokuthi umkhulu akasahlala ekhaya. Kanti vele masizokhumbula kahle manje njalo ngoba sila nje kwamakoti omncane. Manje njalo masifika sihlezi sifika sithola ukuthi akekho lapha kwakho ula. Yebo. Usenakho nikhona ke at least mhlawumbe ukufika kwavakashele mhlawumbe noma lo 2 days noma okanye ngoba phela abantu abanesithembu ngokwazi kwami uthola ukuthi mhlawumbe u2 days lapha u2 days ngala noma okanye u3 days ngalawo u3 days ngala okanye u5 ukuzama mhlawumbe ukubalansisa mhlawumbe umkhulu uyayenza niyena ke into efana naleyo ke noma hayi indaba yakho nje akasayingeni. Umkhulu kami nje u1 days nami uke fisa ngathi uthi engaya kulo mamncane lo. Yabo nje behlezi udla futhi eqalaza ngobani ujahe lo mamncane lo. Owamthakathi. Lo mthakathile akezwa mshini ngami. Akezwa mshini. Kusho ukuthi nje umenze ukuthi vele singazwani sinobaba. Akezwa mshini inhlobo. Singakhuluma into naye manje. Kodwa ngayenzi. Avume. Akayenzi inhlobo. Akayenzi. Lubuhlungu udaba. Mhlambe kodwa ngoba angifuni uqamba manga. Ngicabanga ukuthi ngoba sikhona siwumndeni siphelele ngingayezwa kuye umkhulu ukuthi mhlambe mkhulu awusithatha usichazele mhlambe uchazele yena umakoti omdala kungani mhlambe uma ekunika ama-advice noma uyamuzwa ukhala ngokuthi uma ekunika ama-advice lapha nalapha izicela izicelayo awuzenzi ngendlela yena asuke efisa ngayo. Cha mana sisi othakathayo. Cha mana sisi othakathayo sisakhuluma nomkhulu. Cha wait. Noma nizoxabanisa. Mina ngifuna ukuzwa mkhulu ukuthi wena uqinisile lokho akushoyo ukuthi wena usahlali kwakhe still usahlala kumakoti omncane vele isikhathi esiningi sikufica la. Yeah, uqinisile ngihlala khona. Iziphi izathu ezidala ukuthi uhlale lapha futhi ungalalela ama-advice akhe noma hayi vele nje hayi indaba yakhe nje. Mhlambe yini? Kuyayifikela nje ukuthi angayilaleli indaba yakhe. Uyayifikela ukuthi ungayilaleli indaba yakhe. Yeah. Kulungile mkhulu ngeke size sisho lutho ngoba nawe angitsho wenza okusuka ukutshelwa inhliziyo yakho. Yeah. Kodwa ukutshelwa umakoti omncane uyakwenza kunjengoba kunjalo. Yeah. Asingezwa ke kuwe sisi othakathaka. Yazi ukuthi there's one thing engizokutshela yona. Uyihlathi le presenter. Hawu. Sengizokutshela uwe futhi lokho. Yes. Bese ngibuyela la kulento enginibizele yona, hayi le yakho. Mamkhulu ngiyaxolisa. Wangena phakathi kwakho nendoda yakho. So lokho okwenzakalayo nakumina kuyazwela. Into engayazi ke ukuthi isixazululo sizoba yisini sona isixazululo engasazi because lesi esilapha kwami akusona. Mana ke sisi mhlambe mangakubuza nje. Wena unjongo intombi nje umuntu osemdala kangaka. Wena ukubona ku right ukuthi ungaqoqa ngalendlela uqoqe ngayo. Yazona wazi ushintsha umuntu eserious. Ubona kunjani? Ngiqoqa kanjani? Ngendlela nje uqoqe ngayo kodwa uthi umakoti kamkhulu mhlambe noma mhlambe bazali bakufundisa ukuthi mhlambe kufanele uqoqe noma kanje. Ngimngakanani mina? Kodwa akusho lutho ukuthi ungakanani. Ngicabanga ukuthi wena njengomuntu wesimame kufanele uhlonipheke. Ngimngakanani? Kodwa ke ngibuye ngingakusoli phela kufana nawe because ngoba ngangufica nendoda nje la
Yabona-ke lokho akuwona umsebenzi wakho. Umsebenzi wakhe yilo kumele ngabe uzowenza la ukuhlulayo. Kanti uyithathelana wena indoda? Uhlanganaphi umsebenzi wakho loyo ngikubizela lokho? Lalela lapha ke sithi ngeke size sizwe ke ngawe. Ngizolokhu ngawo. ngikutshela nje. Uzozwa ngawo. Umkhulu lo sizomthatha futhi sizohamba naye siye kumlapho wendabuko. Okanye masingamthathanga umgade. Ngcono ngikutshele ngingakufihleli. Umgade futhi angazobo buyuzulu umshiye. Uma wamshiya one day sofike simthathu uzomfica engekho sizohamba naye. Ayothola usizo ngithi uyazwa sisi. Uzolalela mina-ke. Khuluma. Ngizogcina ngci ukuza la. Ngci ngoba yikho into enisuke nizele la. Wena uzogxeka la. Awukho umsebenzi wakho ozele la. Ayibonakala into oyenzayo uzogxeka mina la. Ilokho engibizele lokho. Uzogcina ngci ukuza la ngoba ayikho into ozoyilungisa la. Uzoba ngesicefe. Angicacise le. Ngeke size sizwe ngawe. Ngoba ukuthi size la sizile ngoba sikuhlonipha futhi bese sicathi mhlawumbe usushintsha umqondo futhi uzokwenza okuright. Yabo. So ukuthi useza ngale ngqondo engubona uza ngayo wenza ngale ndlela owenza ngayo but ekugcineni lento wamfaka yona umkhulu izophuma. Yabo? Izophuma futhi iphephele uhlulwa yini? Uhlulwa yini? Ngicela ukukhuluma ngumamkhulu. Uthe uyaxolisa. Watshela abantu ukuthi uyaxolisa. Yes ngiyaxolisa but Yini phakaame? Uphakamiswa yini? Uphakamiswa yini ngempela? Ngoba wena umele wehle ngoba kunjenje nje wena bekumele wehle. Angithi ngiyazehlisa. Awehli uyanyuka. Awehli uyanyuka. Uyanyuka. Angazi wena isifiso sakho bowukuthi kumkhulu singamusi enyangeni nganhlosoni. Angazi noma ngiyarekhoda noma itape le ufuna uyiphinde awulalela. Awuthula speak sekukhona kwambonamba ukuthula but mutha singamusi kumlapho endabuko. Ukuthi nje uthakathandi. Ngenxa ukuthi lento omfake yona nawe uyajabula uyayibona iyasebenza. Ubona ngiya wena ngigqoke ibheshu uhlaphe noma ngivunule ngiyagiya. Hayi. Ukuthi uyagiya noma ugiya but ngaphakathi uyajabula because shuthi uyashunga inhliziyo lento omfake yona iyasebenza. Yazi ukuthi umuntu ohlukumezekayo la yimini. Uhlukumezeka la ngaye. Wena. Sisi. Wena unomuzi mhlambe angani noma sake sakhuluma wawukhona ngoba phela kufanele lokhu nguveza. Lo muzi angithi uyazi ukuthi noma wazi ukuthi ngamakoto omncane noma uyazi wathengwa ngemali yakho ubaba wakho. Yathengwa ngemali kababa kwami. Kodwa ubhilo ngaphi lo? Uzothini sisi makuthiwa mhlawumbe umkhulu noma umakoto omdala ukuvulela icala for ukuthi lo muzi wathatha imali wamnqola futhi. Fraud. Wamnqola. Fraud. Wamnqola because ezekhipha imali ayinike wena nje obuqwa nje ngaliphi. Uyayazi fraud. Cha ngibuza ukuthi ngaliphi Uyayazi fraud. Ya ngiyayazi. Umdala ngawo uyazi. No ifraud wena o fraud umkhulu. Nganani? Yazi bantwana sikho phama camera ngabe ngiyaxoba manje ngoba uyangicasula. Uyibona right lento yenza kumkhulu? Try me. Uzoyithola ilayishile. Sazobiza amaphoyisa ke manje. Ngizame. Uzoyithola ilayishile. Bayona lempama yakho uzobe ufana uthi uyangimasaja. Ngizame. Hayi mina ngokwami. Hayi siswami ngiyokuyekela wona ama-camera. Yabona abantu Mina ngokwami hayi muyeke ngoba vele ufuna ukuthi uzumbeka isandla ungaqondile mnyeke. Vele umuntu ogangayo uyathanda ungazi ukuthi ungambeka isandla ekugcineni mase eyakubopha. Ngikhathele nini? Nawe mama uzozenza i-victim sengikhatheleke manje. Khathele. Lento enginibizele yona isiphelile ngikhathele nini? Zolalela nina ke manje nama-victim. Imndeni elahlekelwe ubaba. Manje senze njani ubaba melahlekile? Ubaba kodwa uzoya. Sambe semcinga ke manje nebhamu, sambe sibheke ubaba. Ubaba uzoya kodwa le ngifuna aye khona. Ngifuna sizakala. Sikhathele. Ngifuna sizakala akusizi uqala ngawe ukulahlela ndoda. Akusizi ukukhathala. Uyithathelani indoda omunye? Wena uyithathelani? Uhlangana naphi?
Uzongena endlini. Usuphela lo ntanga nizizwe ukwenza Uzongena ukuthi endlini yami uzithandane ngivala nomuntu. umnyango ngoba angathi awuzile nesixazululo wena. Ngathi Ngithi awuzile. mina sekuphele bona nontanga owadala ukuthi uthandane nomkhulu umngaka. Ngiyamthanda. Beka samba. Hayi, Hambe baba. Asale lo. hayi. Kulungile. Hayi kulungile. Cha, engingakusho mina ukuthi noma kunje but umkhulu sizomthatha. Mamkhulu. Angikuveze nje lokhu sesisodwa leli 2K selingekho. Umkhulu mina ngiya-understand. Usetshenziwa vele lwami lapho endabuko esasikene. Wakuveza ukuthi umkhulu usetshenziwe kuqediwe ngaye finish nani nisetshenziwe. Yebo. So sizozama ngakho konke okusemandleni nale 7000 awukhokha for lo mthakashanyana omncane. Nginethemba futhi ngineshow ukuthi uma iseke wakhishwa lento engaphakathi kumkhulu wangadlula. Uzokwazi ukuthi ube happy because ngicabanga ukuthi okubaleka kakhulu ukuthi umkhulu asinde abe right nani nikwazi ukuthi nibe umndeni nibe ndawonye ngoba umkhulu akhona ukuthi ngoba emthanda lo siye lapha kumlapho wendabuko uyena kwavela ukuthi uyena wasukela umkhulu kwavela lokho yabo kodwa ke ukuthi phela ke sasinga videorize ngoba mhlambe bantu sasivideorize sasivumela ukuthi sivideorize undodana wanqaba ngoba bengizokuvezela ukuthi yena owathi asenzeni kanje. Yebo. So na yonke inkulumo futhi ngabe sayiqopha ngabe siyakutshengisa nawe mhlambe uzibonele lento esikhuluma ngayo kodwa ke ake sihambe into esizoyenza ke sizokwenza kanje sesihamba sizohamba uma umkhulu ethola ithuba elincane ngicabanga ukuthi fanele sicuphe usuku kungolwesihlanu angithi vele uyaphuzuma kodwa omncane Uyalala kubona. into esizoyenza ke sizocupha uma kuwolwesihlanu noma ama weekend le weekend le nje siya kuyo sizokwazi ukuthi simthathe sifike sizomthatha umkhulu lapha sihambe naye siye uzophalazela lapha kwakho ngcono hayi la ngoba la i2K leli lizosiphazamisa so lapho indabuko sesimtholile savumelana futhi naye ukuthi yena uzosuka la azosuka khona ozoza la azomsizela la umkhulu ngoba kukhona abeseke wasinika khona wathi akalokhona ephuza umkhulu aphuza ukuze izothamba lento la ngaphakathi ukuthi sagcina singaconfirma ngakho ukuthi idliso leli mhlambe lizophuma ngezansi noma uzolikhipha ngaphezulu kodwa nje waqinisekisa ukuthi hayi uyabona khona ukuthi lithe ukuba strong nyana kodwa ke uzokwazi ukuthi amsize so ake sivale. Ngizosho ngithi ngiyabonga ngokuthi ningisize mhlawumbe kuzoke ukuthi mhlawumbe kuba ngconywana ngoba phela naye ngiyambona vele ukuthi lo nkosikazi lomncane kukhona vele into ayenzile kubaba. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ningisize aningilahlile ngiyabona. Kulungile nina babukeli bakaJabulile Jule TV esiyahamba siyamshiya umkhulu yebo siyamshiya la because kuyafana noma singamthatha umkhulu sithi somshiya ekhaya lakhe ukuyilona kumamkhulu kodwa lokho akwenza imehluko ngoba ufika akuphele ngisho 2 hours usebuyile usela indaba yomuzi sizoyisotha sekukhona iplan esiyakhile noma ehlale phansi sabona ukuthi umkhulu sizomsiza kanjani ngodaba lomuzi kanti nomlapho wendabuko uzomsizela umkhulu ekhaya lakhe okuyilona elidala ukulilona ehlala umamkhulu yonke into izobuyela izoba normal imali zenu ningayifaki lokho ngizolokhu ngikucizelela asizithathe imali zenu asizidinga umkhulu uzosizwa ithini kodwa lokho kungachaza ukuthi bonke abantu bazosizwa ithini khona abantu esiyokwazi ukubasiza khona abantu esingeke sikwazi ukubasiza esiyocela nina South Africa ukuthi kube yinina enibasizayo lapho bantu because nathi akukhona ukuthi sizigcwile kodwa nathi besisiza kulokho okuncane esibona ukuthi singakwazi ukuthi sisize kukho qhubekani nibukele sesixoxile umkhulu uzosizakala this week uyeza umuntu okuyena uzofika amsize i2000 lobe lingekho lisekujabuleni ngoba lo umuntu obumnandi futhi kahle kakhulu ngoba vele kobe kuphela inyanga so into iyobe iqondile vele Darko Blue uyobe sejabuleni
okwakho cofa subscribe ushare ivideo so that izobona abantu abaningi. Ungalenzi iphutha ungawabuka ama-episode ngoba okuningi okuhle esisakuphathelene khona okuhlukahlukene. Njengamanje vele sesivulelekile ukuthi singakwazi ukuthi size abantu abaningi abahlukahlukene, izinyanga, abantu abasuke bedinga usizo ngendlela eziningi ezihlukahlukene. Cofa subscribe. Bye bye. Asibhekane kwi-episode elandelayo. Bye bye.